Umuntu uphila impilo yakhe, kodwa nawe indlela ophila ngayo. Wasikhethela wena, wathi uye eGoli uyofuna umsebenzi, manje ukhalela, hey. Mfoka Msilikazi. Hey, wakhuphuka ke ngale ngoma yakhe. Wena afaya beseyitshayisa ngakithi, vele bengasadlali, so Ngiyakuzwa, ngike ngiqhamuka laphi ukuthi ufika sengilithelele vele. Usithelele sinoba ngoba ngihamba ngedwa. Asengilithe, utsho njani? So ngabe sengikuthelele busi. Phela ungathi usithelele, ithi sengikuthelele wena mfuthu. Ungangitsheli ngikhulume njani, ngiyabe sengilithelele, ngilithelele, natha wena. Awumuntu. Yingakho nje ngizosuka benihamba nje, niyahamba manje la. Sihamba siyanga. Kwele kaMzilikazi. Sihamba siyanga. Ukhuluma into engayizwa. Wena mfana, phela thina vele sabe siphuma phansi kwaZulu vele, so Maye mhlola. Ah, phela umZulu nomNdebele vele kabe ngento eyi-one vele. Mina angisahambi vele. Inkinga nanizenza thina nje. Niyathanda ukuthi inkinga ngikukhonzile ngoba inkabi yami. Kodwa Sabe sizenza lina. Thina ngeyifoni mina. Sizenza lina njani? Awumazi uyasho wena Oh, umuntu wabe ubhetha, so sabe sizenza lina, kanti uMzilikazi uyabephuma nga Umzilikazi uphuma la ephuma khona, ngeke. Phuma uMzilikazi, angiphuma le Zimbabwe. UKhumalo ungumzilikazi, antsho uKhumalo umzilikazi. UKhumalo wena. Ah, wena mfana, phela mina ngiyabe mbunjwe umzilikazi vele, so vele mina lawe vele sabe siyinto eyi-one vele. Wena ufuna umbayimbayi nje, ngikudubule ngombayimbayi omkhulu. Ah, khathesi umbayimbayi adubuli phela, umbayimbayi phela zabe ngiza kubona mbayimbayi yabudubula njani ngombayimbayi, so Ah, umbayimbayi phela ngithi naye mama kuthiwa sidubula ney'ntaba zangakithi, Wena. ngayo umbayimbayi lo. Ungakhulumi into engekhoyo wena, mbayimbayi vele ngiyabe ngitsho later vele. Wenza njani? Ngiyabe ngitsho later, mbayimbayi vele, ungakhulumi into engekhoyo wena, so ah, zadubula mbayimbayi, yabe ungitshola nga mbayimbayi, mbayimbayi yabe lilele vele mina. Hayi, le ndaba yakho kuhlala nayo engathi angazi ngizoyichaza ngithi. Mfana, sakutshayela ingoma engakithi mfana, ngithi omunye umuntu uphila impilo yakhe, kodwa nawe indlela ophila ngayo. Uyayazi ngoma egcokama, ungitshele le ngoma ngingazazi le. Akuligcokama, akuligcokama phela vele, mina bengumlandeli vele, bechayika vele. Yabona-ke. Yabedunusa. Awungashayela ingoma egcokama elisha-ke, aye ngasho ngithi hayi, umzilikazi uqobo. Ingoma lokhu yabe ukuthi sigadumzila la sidli apula ngombese. Umohla ingoma yeqhawe wena mani, eyi lo muntu lona. Awu, umuntu vele kabe kubheda wena khathesi, wena vele yabe ngudinda, so yabe kuratha. Hayi, so Ah, wena yabe kuratha, ngiyakubona, so wena yabe uyeyisa.